Sengibuyile ke babukeli, ngiphethe ke nje zama transfer ezithinta kaMakhosi iKaizer Chiefs. Hlala nami ngikuzele nazo. Ngizokhuluma ke lambukeli ngodaba kolithinta iKaizer Chiefs naye ke lapha umdlali waseGhana yena ke uHubert Jiyawu odlalela ke iqembu lakhona lapha eGhana iAsante Kotoko. Ngiyathemba ukuthi ke babukeli balikhumbula ke leli qembu laseGhana ileli ke ladlala nayo lapha eKaizer Chiefs ngenkathi kaMakhosi elungiselela ke isizini entsha. KwakuyiToyota Cup lejwayeleke ukudlalwa yiyona iKaizer Chiefs uma ke belungiselela ke isizini entsha bekuyona ke lapha i-pre-season and ke lowo mdlalo waphelela ke lapha kuma penalty kwawina yona ke iAsante Kotoko. So kunama reports ke lambukeli avela lapha kwimedia yaseGhana athinta yena kuJiyawu nayo ke iKaizer Chiefs. Lama reports aveza ukuthi ke iKaizer Chiefs izimiseleke impela ukuthi ke besayine yena uJiyawu oyi-central midfielder. Baveza ukuthi kaMakhosi kulona ke leli week esiphuma kulo adeke benezingxoxo naloku iqembu laseGhana iAsante Kotoko and baveza ukuthi kaMakhosi akhipheke ioffer kuyona ke Asante Kotoko kodwa kwamanje lona ke leli qembu laseGhana iAsante Kotoko ibingakaphenduli. So injalo ke mbukeli kade ke iKaizer Chiefs ifuna ke le central midfielder yakhona ke lapha eGhana akusizona ke lezi indaba ezintsha. And ke mbukeli isokha laduma ke iphinde ke futhi ya reporter nayo ukuthi ke Orlando Pirates iinterested kuyena kuJiyawu. Iveza kanjalo ke isokha laduma noma izeke lezo indaba zingakaveli ke kuma source amaningi kodwa ke makhamba ke isikhathi mbukeli ngiyobuya ke ngizoku-update. Yizo ke lezi indaba ade ngiphathele zona indaba ke ithinta zama transfer njengoba ke sibheke kuyiwindi la ngoJune. Kusazoba busy ke mbukeli, hlala nami nje ngizokuzela nazo. Ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.